Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sisakle ya post yaba Mseleku izolo ngisike Inkunzi. Ithi inkunzi ekhonya lapha. Ayisho ukuthi lapho. Kunomseleku, ubhuti kaMseleku usibindi. Inkunzi ke ubani ngoba phela bathatha esithobeni kodwa ngiyazi ukuthi akasho ubhuti wakhe uMseleku phela leya Instagram account sithi ekababa Mseleku because it's Musa Mseleku and izinto esithola khona eziphathelene nomndeni ukuthi le isaga ngiyacabanga noma isisho angikho sure because angazi ukuthi inkunzi la ikhonya khona inkunzi la iphethe khona ngiyabona ke indlela enichaza ngayo bengisafuna ukuthi ngibambe kini la guys before ngibuza kumuntu omdala ubani ke inkunzi uMseleku uqonda ukuthi uyena inkunzi manje ngoba ngiyazi ukuthi le nto ayibhalile ine timing yento ukuthi uyisho manje lento inkunzi ubani ke usibindi noma uMseleku. Ningabi rude guys ngizama ukuthola lesisho nje kuphela incazelo yayo ukuthi sithini mase ngibuka ke timing yababa Mseleku kodwa angisho ukuthi mina silawula izinto abazenzayo because lento leyo ukuthi sizogcina silawula izinto abazenzayo izogcina isihambisana nalento engithi ngi against yona ibullying because hayi mase ku too much uthi ke inkunzi ubani usibindi noma uMseleku kulesithombe ikhonya lapha hayibo kodwa mangicabanga ukuthi ke ngokwami ukucabanga ngoba ngizama ukuhlaziya lesisho sakhe oyisaga asifakile usibindi akanayo sisibaya kwenye indawo ufika kanjani ebe inkunzi engenaso isibaya niyakhumbula usaze lapha esinye isibaya usibindi nangu ngathi mina masingahlukanisa usithuphethu lo wangempela usiyacela nosibindi umehluko usiyacela noma ingabheda kanjani kodwa unabo abakhongi abama ngaphandle komunye umuzi bakhonza ukuthi naba abakhongi kwavela lokho usibindi sesihambe nayo isikhathi eside uyashimeza kuphela ngento angayenzile futhi ngento angenayo ikho ngithi nje yabo usibindi ubuye engihlekisa serious ngiyaxolisa ukuthi uyadelela kwenye indawo kodwa ubuye engihlekisa ngoba yabo masizohamba yomlaleli ku-interview umlaleli ukuthi nangu phela esezenza insizwa iphelele noma indoda emadodeni ngani isibindi ngoba unezingane unkosikazi wakho oqala uphi ukhomba bawu7 uyasabisa nje yabona ngoba guys niyakhumbula kazi niyakhumbula ku season 1 ehluleke ukuthi kuzongena abantu phambili esedidekile usibindi esememnyango engasazi ukuthi phela kuyahanjwa noma akhanjwa esekhulumile bavele badaza inkani bonke ukuthi ubani ke osehlala kwiFrance la ingane ibizela ikhanda incane uzokwenza njani kuloku kushisa ifaka wama lapha emotweni sekulindele ukuthi ubani ohlala phambili ukuze bahambe usekhulumile wancenga uTerelo wathi akabuye akusenzeki ke manje sayibuza thina ukuthi usahlulo ukuthi nje ngicela nihlale ngemuva nobabili kuthuleke behambe abawu7 uzobe bathotha ucabanga ukuthi indaba yokudlala yini ngoba nakho babakhe nemali kodwa singakhulumi kakhulu ubani ke inkunzi mangithi usibindi akanaso isibaya phela ukuthi mhlambe ke uyayiphakamisa sezwa ngaye etshela uNosipho ukuthi inkomo zakubo azakaphumi wazi walinganisa ngezandla wathi ke uzobona ukuthi inkomo ziphuma nini mase kuma ebona ke umamkhulu wakhe sekuphume inkomo ngathi hayibo uNosipho kufanele ayilalele lenkulumo ngo higher grade ukuthi uthini usibindi kahle wayethi kupossible ukuthi kwayena uNosipho engabe umamkhulu
ngoba le decision yokuthi iy'nkomo zakubo ziyaphi akakafiki kuyona. Kodwa manje udayisela uNosipho le nto yokuthi ngathi uzomlobola. Ngathi mina uNosipho ebheke uzogcina ebe nenkinga lesivele ikhona. Egcine sesikusibindi, hhayi sebeba u-4 manje usefuna-ke ngoba ufuna ukugcwalisa lo 7. Lo 7 uzowenza kanjani? Niyayikhumbula leyo video. Manje ngoba iy'nkomo zaze yiphume isibaya esinye sipho eze yokhonya mangabe kuthiwa-ke uyena okhonyayo. Kanjani? Noma mhlawumbe bathi baqonda ukuthi akekho ohlula bona. Ayangisiza lesi sho bandla, ngiyaqala ukudidwa yinto-ke eyibukeka ngathi ilula kodwa ayilula. So nesizulu sinjalo-ke ngiyasithanda-ke lesi esinje siba namagama acashayo. So ngifuna ukufunda ngoba angithandi mina ukweqiselwa into. Inkunzi ubani-ke guys? Usibindi noma uMseleku kule post ngoba bakhona bobabili. Ukuba ufaka usibindi bese sovele sithi-ke uqonde kusibindi. Abe inkunzi kuphi-ke? Abe inkunzi kuphi? Angisho. Hayi, ulungile guys, ungaze ngixabane nami, angiqonde kuxabana nokushisa. Ngibuza ngoba ngifuna uku-understand nje lento ukuthi isisho isaga uqonde ukuthini-ke. Akahluleki, abahluleki, inkunzi uMseleku noma inkunzi usibindi. Bye bye.